Khumbula wethu. Ya xoke iphicibhica. Awu. Usho lona ngqo yimi ngqo ixoke iphicibhica. Sonwesha obheka nokumthunesha. Don't fail to embrace your own and declare other people as tribalistic. Umsindo usukile ngami ngokuthi kungani mina ngiyona imember noma ngibe ingxenye eMK. Baba Khehlekisa Zuma Shonozi Mnqabalala, the first president from KZN to lead the country, 9 years, 7 months. That is the biggest achievements. As you heard. Now, 9 years, 7 months. About deputy president, 10 years. Or we should not start 20 years. It's an achievement. It never happened in this whole nation. It never happened in this whole nation. Oh, but wait. Zuma is done. Siyabonga kuNgqabalala. Ngqabalala sifundisile wasikhulisa ipolitiki. Wasuliphasa ibhola. Siyadlala ke manje. Siyakhala. Futhi wesibili umuntu ongavotele iEFF nje lapha kwaZulu nala eNingizimu Afrika. Funa yazi kahle ukuthi umuntu nje tomorrow who can vote EFF lelo vote yokuyalahla yokunikeza abantu ukuthenini kuvula imingcele yangaphandle lawa abantu abaletha ama drugs bazokhululeka nabantu futhi abangena ngokomthetho kulelizwe abantshontsha inkomo bazokhululeka. Ngakho ke angikwazi ukwenza lokho. Ngiyacela ngenzanza kwethu. iEFF is a no. Inkatha ithumela amakhansela. Ithumela ubaba uNtuli ikhansela phela uNtuli uthumela ikhansela. Yathumela amakhansela ukuthi axoxe nami. Anganga ubeza ukuthi bathini. Uhlabisa is angry leader. Uthi mina ngamthuka. Mana ke uma kanjani stage ungakwazi ukumukela ama insult namatch abheke kuwena if you are this la. Kuthiwa iDA. Umuntu ozovotela la DA ngathi angafa noma ngabe uthiwa ubani nje ongavotela leyathi umuntu omnyama nje ongavotela iqembu leyo bandululo elingane ye National Party. Yes, yebo iNational Party ingane yakhona. Lokho mfana kuphaphasa lokho uthiwa iphaphasa lokho amasiva lawa phatha lo masipala wena phaphasa wephaphasa. Ngicela ukuphatha umasipala wakho lo ongangisiphaza shop lona abantu awu4 nomphakathi owu18 phela. Ngiyakuzwa ngconya lapho uthiwa wenza kahle. Kodwa nje don't ever try yourself as a premier candidate of this province. You'll never succeed. You are nonsensical and the DA is nonsense. ANC, IFP, bese kuba umkhonto wesizwe. Amabhinqa amaZulu angathi angabiza njengafana namaZulu acivilize aphucuzekile. Gcwele ema-university, agcwele yonke indawo, kodwa they have been oppressed since the dawn of the day. Kodwa abantu ey'nhliziyweni zabo deep down bayithanda i-ANC. Futhi okwesibili asebenzi ngesasazana, asebenza nge-reality. Ucabangi mina ngiyathanda mina njengoba ngithi i-ANC ayivotele nje. Angithandi nami personally ngiyangithanda. Kodwa manje i-reality nobuholi bami ngikubona buyaphoqa ukuthi ngikhuluma into okuyiyona. Uma ungambuza ekujuleni kwenhliziyo yami nami ngifisa ngenye indlela. Kodwa i-default kade iyeza isebenze ngiyiphi indlela ofisa ngayo? Wasungidida manje ukuthi i-ANC ivotele. Yona indlela engifisa ngayo. Sawubona mfethu uyaphila.